Ngizothanda ukuthi nginibingelele khona la kuZimi Live. Namhlanje ivideo yethu ngizobe ngikhuluma lapha noNelisa Mchunu wazenzela udumo kakhulu kuZalo la iphandlela khona indawo kaFikile. Abantu abaningi impela bakuthoze la ngakuthe hambe kuZalo. Kodwa ke izinto zenzeka impela wahamba kuZalo. Ade lokho trenda impela ye-social media utrenda ngenxa irole ayidlala kwenye idrama ebizwa kuthiwa isifiso. Le drama idlala khona lapha kuMzansi Magic iqale ukudlala izolo idlala ngo-8. Ukuthi abantu abaningi bayibonile because i-trailer yakhona ade lokho trend especially ku TikTok na ku Facebook ade lokho trend i-trailer yakhona. So naye impela ke uyibongele khona nje ivideo la khuluma khona ngizokufakela le video uyibone. Uswebonga ke thuba uMzansi Magic abamnike lona. And uyasho ukuthi isikhathi sakhe soqala ke ekuthanda uMzansi Magic. And khumbula ukuthunelisa Mchunu ethame sayitha kuZalo lapha edlela khona indawo kaFikile uthi role yakhe yayinjani. Irole yakhe yayirelaxile nje irole yayihlekisela, irole nje relaxele. But kule drama ke impela hayi wenza ama flames. I hope abantu abaningi bayibonile ke impela ke idlala izolo. Idlala njalo ngama Monday ngo-8 o'clock kuMzansi Magic. Irole impela ke yakhe lapha impela ishintshile abantu abaningi abakholwanga bebona uFikile edlala le type ye role because le role impela idlalayo hayi kanye uyabanyisa and uyena futhi character elidayo kuyo le drama. Bamncomile impela abantu bayashutha le role ayidlalayo lapha impela iyamfitha. So ngifuna ucomment lapha ezansi nje ucabangani ngabe le role edlala uFikile lapha kuyisifiso ngabe I right for yena or ayikho right for yena. Ngizokuthola kwena lokho ngithethe ucabangani ngayo. Ngithandayo nomndeni wami ngithandayo ngiyabonga kakhulu guys, thank you so much. This means a lot to me. Yeah, thank you guys. Kakhulu. I hope you enjoy the show. It means a lot to me. The show Lena njengoba sishilo zami is my first video kuMzansi Magic, which is something Azi and I, like everyone here knows, what I've been wanting for a very long time. So ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngibusisile kakhulu beyond my wildest imagination. So I hope you guys enjoy it. Ningitshela mengibheka guys. Kodwa phela sekulezi bese sishuthile ngekusenzeka lutho. But ngiyabonga guys, thank you so much nonke manje. Ngiyabonga ukuthi uvumele ukuthi usihoste la kwakho. Ngiyabonga ngiyanthanda Mpungose Mbathas. Everybody ngiyabonga oNdlovu ngiyabonga. My sister Ndabezitha. Shout out to our director guys for show. Is there he is Msonzi. Atsala funa ukukhuluma but you know he's the director and the creative director of the show. So into eyiningi nje mekukuhle yena. And Occasion Shiner, guys, they're called Occasion Shiner. Guys, thank you for Occasion Shiner for pulling through with the decor. It looks absolutely beautiful and amazing. Thank you. Really appreciate you guys so much. Okay.